Sanibonani. Angazi ukuthi ngizoyikhuluma kanjani lento okufanele ngiyikhulume. Kodwa ngikhulumela abazali bami. Ngisabela impilo yabo. Ngiwumntwana mina ekhaya. Noma ngiganile kodwa izingane zakwethu lezi okukhulunywa ngazo njengamanje. Egcwele umhlaba wonke, engababulali, einebhamu, einenjini, eyishiselwe imoto. Okay, kulungile-ke. Benzeni ubaba nomama? Ukuthi yena sekufanele bona belala ehlathini ngenxa yokuthi kuzogcwala amadoda ekhaya. Iy'mbuzi kababa zona yithathelani. Kungena abantu ekhaya, kubaleka abantu egcekeni, bese bebamba iy'mbuzi, behambe nazo. Ikuphi lento kwi-Constitution? Bahlasela zonke izindlu zakithi, beshaya iy'ngane, behlukumeza iy'ngane, bethi iy'ngane ziy'mboze ngoblankethi, beshaya iy'ngane ngama-remote. Kanti siphila sivikeleke makwenze njani thina? Ngiphephe kanjani mina? Aningitsheleni ukuthi ubhuti iliphi leli cala nalo, ngoba kukhulunywa nje ephepheni namhlanje kuthiwa wabulala umuntu. Ubhuti uya-attend icala leli lokuthi yena kuthiwa wahamba phezu kwaqhude ngemoto. Lokho kushiwo womtolo. Angithi basho njalo, uya-attend emelimoto. Uma ukuthi akafile uqhude. Anti uqhude uyena lo kade esekhaya ezontshontsha iy'mbuzi behamba naye i-NIU. Angithi bamvikele bona. Bahamba naye okay-ke. Akafile. Ungena imizi yabantu uthatha ilokhuzana igross ey'tolo. Ngenxa yokuthi yena yena uvikelekile yena. Uhamba ne-NIU, unalo lonke ilungelo. Ethatha iy'mbuzi kababa eyoy'dayisa. Banelungelo. Njengamanje bashisa iy'moto zasekhaya. Banalo ilungelo bona lokwenza konke lokho. Iliphi leli cala abanalo abangaboshwa beboshwele lona? Uma ukuthi ngempela kunecala ababoshwa ngani? Thina abazali bethu nithini ngabo? Kusukaphi ukuthi yena kuhanjwe ku-attack abantu abadala? Fanele ubaba nomama belala ehlathini manje. Ngesimanga nje sayo yonke lento eyenzakalayo sekufanele ukuthi abazali bami belale ehlathini. Thina singenaphi kuyo yonke lento? Iy'ngane zethu yivikeleke kanjani kulento? Ake nichazeni nina ngoba ngicabanga ukuthi nina like le NIU yenu niyazi kangcono ukuthi i-operate kanjani. Inelungelo lokuthi itshele iy'ngane ukuthi ifike icime ogesi ukuthi iy'ngane aziy'mboze ngoblankethi. Indlela kwawona lama-copperhead abawafakayo ukuthi ungakwazi ba-identifya isho ukuthini. Nalama-gloves labo ukuthi yena befike benze yonke into abayithandayo emizini yabantu ukuze bona bengazi ukuba ne-proof ezosala. Uma ukuthi i-NIU isemthethweni, yini yona ayinawo, i-NIU ayinawo umthetho. Ayinawo yona, ayisebenzi ngaphansi komthetho. Kufanele ihlukumeze nje noma ubani. Thina kufanele sihlukunyezwe njengoba singabantu. Kusho ukuthini nje ukuthi mina kufanele ngilande uma ehlathini ngenxa ukuthi uchase-iwe emzini wakhe, ngenxa yokuthi unefear kuzofika abantu abaney'bhamu ey'nkulu ekhaya. Akazi ukuthi impilo yakhe isima kanjani. Kanti kwenzakalani bafethu? Ake nisichazeleni. Kwakhona nje lento le yokuthi yena kuthiwa udadewethu uney'bhamu. Wazini umephi ngey'bhamu? Wazini ngey'bhamu? Niyakhuluma, ngiyeza ukuthi niyakhuluma. Mina kodwa angizwa. Angizwa ngempela ngoba
kuhlukumezeka abantu abadala. Kuhlukumezeka abantu abadala and bahlukunyezwa ngamabomu, bahlukunyezwa abantu abavikelwa amaphoyisa. Bathumela bona. Uma kuwukuthi ngenkathi bebulala izingane lezi zo5 abayibulalayo abanelanga, okay, then yindaba becela amabhizinisi asekhaya phansi, because sebebulele vele already. Angithi sasangcwaba, okay, sadlula-ke lapho ukuthi cha babulele. Njengamanje abafuni yonke into nje yasekhaya, into nje ethi biyela nje iyona. Uma kuwukuthi abafowethu banamacala aziwayo, bahlulwa yini ukubabopha, bewabophela lawo macala? Yini befuna ukubabulala? I-constitution ubani othe eSouth Africa umuntu menecala uyabulawa? And isichazeleni uma amaphoyisa ekhona la eSouth Africa ababophi ngani? Abawa-charge ngani ngamacala? Ababoshwa ngani? Sihlukunyezelani-ke thina? Singenaphi-ke? Okay, kulungile-ke. Mhlampe-ke abafowethu banawo amacala, asazi-ke thina. Singenaphi thina? Sihlukunyezelwani thina ney'ngane zethu? Abazali bethu bangenaphi kuyo yonke lento? Angikhulumi ngoba ngiyabona ukuthi bonke abantu bayakhuluma nje, bayakhuluma ngoba abasazi isimo thina esibhekene naso njengamanje. Mina ngoba ngihleli la ngingangena NIU njengamanje ingidubule la sengiyazi bese ngifumbathisa isibhamu ngoba yinto esevele isijwayelekile vele. Ade bengenile la ngoLwesibili bafike bahlukumeza izingane la, bayishaya ngama-remote, bethaza izimboze ngey'ngubo. Bafike bacima ugesi, bacima bebewucimelana ugesi. Indlela NIU esebenza ngayo leyo ukuthi mifika wona kufanele kube mnyama. Mabethi izingane zimboze ngey'ngubo, ingane ingaboni, kufanele ingane zenze njani? Zibe zazi kahle ukuthi kwenzakalani, zibe yibonile ukuthi kwenzakaleni koyise befa. Sekufanele ukuthi izingane zivumele bathi ayihloniphi. Nisiphilisa impilo enjani? Sekufanele kwenzakaleni? Nithi yena abafowethu bazigebe bangenaphi abazali? Zingenaphi izingane zethu lapho? Kulungileke. Kuza kanjani ukuthi yena bezo-attack-a thina? Ninjani ngempela? Ninjani aningichazeleni ninjani? Ninjani ngempela nina? Umuntu yena-ke nje, okay, i-NIU ithi uma umuntu ebuza ukuthi hawu kwenzakala, ithi izodubula wena. Ngobani njalo? Ngoba vele kusemthethweni ukuthi yena bafethu kulungile sizofa nje, like ngoba vele kumayelana nabantu bakabiyela bonke. Thina bafethu shuthi siyafake, ngeke size sithule. Ngiyaxolisa nje ukuthi kuze kwafika la kufanele khona ngikhulume khona. Kulungile, sesivumile kwethu futhi shuthi kumele sife sonke, sizofake. Ngoba phela abakwazi ukuyikhulumela, kufanele nje thina sife nje lokwenzakala izinto ngoba phela azimi izinto. Azimi i-NIU nje thina iyahlukumeza. Asikwazi thina ukuphila manje, asisakwazi ukuphila ngenxa yokuthi yena sisovalweni ukuthi yena bengasidubula noma yinini. Ba-attack-a izingane. Hayibo. Kanti hlobo luni lwabantu laba kaMtolo? Hlobo luni nje lwabantu laba, lamadoda nje ahamba noMtolo? Abantu abanjani? Ngoba phela loya baba uye ohamba phambili. Sizwa ngaye-ke siyamhlonipha-ke baba uMtolo-ke, siyakusaba-ke. Angithi wena uphethe umthetho nobaba wakho lo wesiqoko. Sizwa ngani-ke? Asiphiki-ke, siyavuma-ke. Sibulaleni bakwethu, ngeke silahle ingane zakwethu. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi uma sifa sofa sonke bafethu. Sibulaleni nje.
asife sonke, asisenankinga. Ney'ngane zethu futhi y'lindele ukufa, nobaba nomama nabo balindele ukufa, ngoba vele nizobulala thina, sibulaleni-ke. Nginibingeleke bafethu kuzo zonke iy'ndawo la kuzohamba kufinyelela khona lo mbukiso lapho esithulela khona iy'ndaba ey'shisa bhe. Uma uqala ukuba nathi uzongakhohlwa kucindeza subscribe button kanye ne-bell notification. Osisikazi Zimdola kepha osagana uye wangena ku-TikTok wakhe lapho efaka khona ividiyo ekhuluma echaza ngokwenzakalayo emndenini wabo abakabiyela ukuhlukumezeka kwabazali babo, ukuthi abazali sebelala ehlathini belaliswa amaphoyisa noma okusolakala ukuthi amaphoyisa e-NIU. Ukhumbula ukuthi lolu daba ukuqala kwalo liqale ngesikhathi kudlule emhlabeni uNkululeko Mkhize edutshulwa amaphoyisa e-NIU. UZimdola wabese ekhuluma emsakazweni lapho khona ayekhuluma ngokunganami ngendlela okusebenza ngayo amaphoyisa e-NIU. Ngemva kwaleso sigameko kwaba khona iphoyisa elidlulayo emhlabeni, kusho lalidubulana ney'gebengu. So emngcwabeni walelo phoyisa ubaba uCele wakhuluma ethi uZimdola wahamba wakhonkotha emsakazweni emsala ngokuthi kuzoze kudlule le phoyisa nje emhlabeni, yingoba uZimdola owenza ukuthi kube kanjalo. So udaba bese laqhubeka-ke lapho bose kuvela khona uZimdola ukuthi hawu, uZimdola njengoba esesolwa, abanye bebesapotha uZimdola, abanye besaphotha ubaba uCele kulolu daba, bethi wayengamele abuze, ethi uyakhonkotha, besho zonke izinto, udaba nje oluqhubekayo lolu. So uZimdola emva kwalokho waxolisa-ke, wenza namavidiyo exolisa. So kepha lo daba lutshengisa ukuthi lusazoqhubeka ngoba phela naku sokuvela ukuthi amatekisi akubo Zimdola noma akaZimdola noma akabhuti wakhe, kodwa kona sizothi amatekisi wakubo ashisiwe. Naye uZimdola kulindeleke ukuthi avele enkantolo ngoDisemba, noma singakayitholi kahle i-date, lapho khona ebekwe icala lokutholakala ney'khali thizeni, ney'njini ezantshontshwa, nama-AK-47. So angazi noma kwakungo-2010. Lo daba udaba oluqhubekayo, so manje sikuthulela la nabo uBusisi ezama ukucacisa ukuthi kwenzakalani, bahlukumezeka kanjani bewumndeni. So usisi wakhe usewangena-ke la, njengoba nimbona niyizwele ey'khulumela yena umselufu, echaza ukuthi kwenzakalani emndenini uma wabo sebelaliswa emahlathini, sebephila ngokusaba nje ukuthi bangafa noma inini, and basho nokusho ukuthi ba-ready, nokutshengisa ukuthi lolu daba lolu kukhulu okwenzakalayo, nokuthi kumane kube ngathi liyaphela libuye liqhubeke futhi, ungazi ukuthi soluvuswa yini. Kepha kukhona nje okwenzakalayo ngedaba lakabiyela namaphoyisa e-NIU, cause siyezwa nosisi kaZimdola la ephatha namagama or negama lomholi wamaphoyisa e-NIU, nokuntshontshwa kwey'mbuzi zakubo ziyodayiswa, nokunye nje okuningi okuyizinsolo ezibekwa uyena usisi kaZimiphi Biyela. Abanye baze bay'tshela ukuthi uZimiphi ngendlela abafana ngayo. Hey, mina nawe asihlangane e-comment section, asifuni ukuphawula kakhulu ngalolu daba cause somane sikuthulela nje okwenzakalayo, sithi fuhla bese kudedele. Ungakhohlwa ukusubscribe phela, ucofoze ne-bell notification, kumahhala, akuzukudleka lutho lwakho. Danke, siyabonga.